Bafowethu umuntu akabingelele singakhohlwa mfethu ukusubscribe ngaze kwethu lapha kunodaba la salilungisayo beluphakathi ke kwamfowethu obekuyena obesibhalelile washo ukuthi unenkinga lana nomuntu ke wakhe awayithandana naye wamzalisa ingane wemesha umfowethu njengamanje umfowethu uyasho ukuthi hayi lo sisi lona ngafuni ukuthi abone ingane kodwa usaqhubeka nje imali usalokhu eyifaka kuthena kusenjalo umfowethu sesimkhaphile sesimusa kuyena unakhonjana kubo kwasisi ngoba usisi ubemcrossa nje ngendlela eyisimangaliso sayithola ke sagcina sifinyeleleke kubo kwakho usisi sithe masifika ke bafowethu safike ke saba surprised nathi ngesimo sokuthi usisi kuthena nje kusaliwa ngena umakhelwane ke njengoba nibona nje umakhelwane shothi ubeza umsindo nje wathi naye akaze phela ezovela njengomakhelwane kanti uzofika umakhelwane ayithele egcine sekuphuma ukuthi kanti ingane kababa nomama futhi wala ekhaya ubengazi ukuthi ingane kamakhelwane so kwagcineke nje bafowethu sekuyinje impela impi ke nje eqala phansi ke manje yavele yabankulu ke bafowethu so nje bafowethu noma kanjani phambi kwakusasa umsebenzi wonke uzobe ukhona ngolwesithathu woza lwesithathu. Alright, ngiyabingelela igama lami nguSiphiwe Ngontombela bafowethu ngiyacela ukuthi uma uqala ungena nje kuleli khasi ucofoze usubscribe button ukuze ke uzothola imibukiso eminingi esifaka kulona leli khasi. Leli khasi bafowethu liyafundisa, liyakha, liyaluleka, liyasiza ke nje bafowethu nasey'inkingeni mhlambe abantu abasebebhekene nazo bebona ukuthi mhlambe ngayilungisa kanjani mhlambe inkinga abasuke bebhekene nazo mhlambe sisuke soyilungisa ke bafowethu. So cela nje kakhulu bafowethu ungakhohlwa ukusubscribe ngoba kumoshi idatha awumoshi lutho uma usubscribe so suke nje uyibeke emathubeni kanjalo ukuthi uhlale nje kube i-VIP. Cela ungakhohlwa ukulike, ukucomment, ukushare, ukucomment ke bafowethu kuyasiza kakhulu ukuthi mhlambe istory mhlambe masiphelile noma mhlambe masingaphelanga mhlambe yipi mhlambe indlela esingayisebenzisa ukuze sikwazi mhlambe istory ukuthi siqede. Siyacela kakhulu bafowethu ukuthi nicommente ngokwakha, ungacomment bafowethu ngokufaka nje inhlabathi kuphela but ekugcineni ugxeka uZoso, ekugcineni kumele enze njani uZoso yabo. Kuyo yonke into bafowethu engisuke ngenzela ukuthi ngibe phakathi nendawo nestory ukuthi ngibhayele umfowethu akumele ukuthi ngibe sesayidini lomunye ngingabe sesayidini lomunye ngoba egcineni kwayo yonke into bafowethu inina futhi emjike futhi ningixeke nithi hayi wena usesayidini kaSibanibani hayi yabo Zoso la bengingadingi ukuthi ube sesayidini bekudinga ukuthi ube neutral yabo. So yabo nje bafowethu senkingeni enjani yabo nje bafowethu so inkinga esibhekana nayo ileyo bafowethu. So ungakhohlwa bafowethu download i-app yakwa EasyBet ubheje bafowethu iningi kakhulu amagame adlala lapha ukuzenzela imali ubhejele ibhola ubhejele ama-game lapha udlale ama-fruit lapha uzenzela imali bafowethu ngaphandle ukuthi uzujuluke uziye kwaMlungu. Download nje i-app ethi ke EasyBet usebenzisa i-promo code ethi ke Zoso ZOSO zokwazi ukuthi ibeke emathubeni right khona ke lapho bafowethu. Manje kunodaba bafowethu engizolisebenza la nangu mfowethu kunzi yethu ke le iqhamuka le Swatini khawele sizwe khamba kanjani nkabi yami? Ngiyaphila baba njani? Siyaphila wena wengwenyama. Wena uyihlangana kangwana. Khawela mi awusichazele nje ukuthi ubani wakwabani mhlawumbe ngiyacabanga ukuthi sengivele sengichazile ukuthi hayi inkunzi oqhamuka lena eMaswatini. Ukhuluma naMtabede wakaGamete Sibongo. Yeah. Mtabede? Mtabede. Oh ya, yini Mtabede? Mthabethe? Ngigama nje Mtabede. Oh ya Mtabede. Oh ya. Oh isigama noma isibongo? Igama. Oh isibongo? NgwaGamete. Oh Gamete. Mtabede Gamete. Yes. Ha. uGamete ngithi ufana uthi uGumede. Yes. Oh ya. Ya qhawela kithi awusichazele mfethu sonke story sakho mfethu ukuthi because ngiyazi kade uthi ungishayela udaba lakho lumi kanjani udaba lakho? Wena baba njengoba ngilana namhla hlezi ngilandzela ipage lakho ngibuka usita abantu so ngathi nama sengithathele ithuba senge ngikufunde ngize ngikuthole lana nginenkinga wena bafo inkinga yami nginemuntu lebengithandana naye umuntu lengithandana naye sabe kwabanda kungaboni ngasobini ngasahlukana but sihlukana nje sinengane ingane ke solo yazala
Angiyazi uyibona ngemehlo. Yeah. Into enzakalako yangifonela athi ingane ishoda ngetimpahla, ithi ingane ishoda ngekudla, angisenda imali ngiyisende njalo ngenyanga. Ngiyisenda imali athi ingane ifuna esibhedlela iyagula, ngisenda imali. Kodwa mangithi mina ngifuna kuyibona ingane, cala nje kube netinkinga letiba khona. So manje ngifuna ukuthola la ukuthi isiphi izathu wena waze nombuzo ukuthi why ingane engakubonisi yona. Mhlawumbe ufuna ukuyibuka. Sizathu sekuqala lasibeka wathi inkinga manje ekhaya kubo. Oh yeah. Basenetinkinga temndeni kanjani njani. Ingane yayiseyincane ngaleso sikhathi. Yeah. Anga understand. Hayi kwabe ngiloko ihamba ichubeka ngiloko ngithi ngifuna kufika ngizobona ingane ngalokho sike vele kukude kubo kufuna ukuthi mangifika kube ngathi ngifike ngalala. Manje ngilobabeka le story sekuthi ngeke ngikwazi kufike ngilale. Ngithi okay fine. Cela ngibone ingane ke noma edolobheni. Aqale ke athi hayi okay ngizoyibona ingane. Ithi mase ngimfonela sekumele lelo langa siyobona ingane afala ifoni. Yo manje ke ngifuna ukuthola la ukuthi wahlangana kuphi nayo uma ingane ngoba nalokho mhlawumbe ngingakhawunta nakho lokho. Thina kuhlangana kwethu sahlangana etshwaleni bafuna. Oh yeah. Kwakumnandi nje sahamba sayobhuka. Ngake ngisendaweni yangakuba ngaso sikhathi ngisebenzela khona. Sahamba sayobhuka kwaba mnandi yahlala kanjalo ingane. Kwaba ngumuntu esithandana naye angivakashele endlini but mina kubo kwakhe angake ngaya khona. Oh kake waye. Angake ngaya. Uyena lebekeza kumina because ngangisebenzela ngakhona kwaleso sikhathi. Nakhona wayebala inkinga ungumuntu nje athi hayi ubusy uzobuya uzongitshengisa ekhaya kubo ngibathi hawu ngicela kubona ekhaya kini athi hayi uzobona still ngaze ngahamba ngawuyeka leyo msebenzi engakake ngibona ekhaya kubo. Hayi bafowethu ngeke inkinga le. Manje ke awukaze uze mhlawumbe ngoba mhlawumbe kuyalotsholwa mhlawumbe. Akwazi ukuzama mhlawumbe ucabanga lokho mhlawumbe ukuthi mhlawumbe ke mhlawumbe ulobole yeah. No ngake ngayikhuluma leyo since ngabona ukuthi akafuni ukungitshengisa ingane. Oh yeah. Ngathi ke ngifuna kuzovela ngihlawula ingane yami lokungenani. So waba like hayi usazokhuluma nabo ma. Oh yeah. Nabo malume bakhe. Ever since asho kanjalo wabuya kimi wathi hayi sizokunika usuku basafuna kuhlangana nabantu abadala. Because mina ngase ngifuna ukuthi okay sifani ngiyabona ukuthi ingane yami awufuni ukuyiletha kumina. Ngcono ukuthi ngiyihlawule ubuye kumina. Waba yakhe hayi ngisazokhuluma nabo ma kanjani wabuya sathena hayi uma basafa wahlangana nabangumndeni. Mina namhla lokho still solo ngisafaka imali ngisalinde bona. Hey manje ucabanga nje mhlawumbe usiwafaka malini mhlawumbe isihamba singakanani semali. So wena ingane izalwa wena uyathandiswa nje wena ufaka imali nje wena wenzani ufaka imali wena. Mina into engiyenzako ngize ngicela ngisho sithombe. Ethi ngicela manje ungisendele isithombe. Ngoba sekushuthela yakusendela. Angishutheleka ngisendeleke isithombe. Hayi ngibe nako lokuthi nami vele ingane ikhona hayi ngiyayibona. So lokho ngiya Hayibo. Kwenze njani Zam? Ayike ngizokhuluma nani vuli. Amakhamera ke manje sekwenze njani awana amakhamera? Mawa siyacela. Ngicela ungangishuthi ke mina wemfana, ngicela ungangishuthi ke mfana. Ngicela ungangishuthi vale leyo kamera. Mama. Hayibo. Kwenze njani? Vele sekwenze njani? Siyaxolisa mawami ukuvela sifike sitheleke singami mhlawumbe singayalazanga kodwa igama lami nguSiphiwe Ntombela ngiyazi ukuthi wena umuntu hlezi ngizwa ngendaba. Yithi mina hambani la ekhaya. Inkinga sikwazi ukuthi sihambe. Wemfana bandla ngicela avalele la camera. Ngicela ngivale ikamera, vala ikamera wena. Vala ikamera. Hayibo. Mama. Yini engakhulume ngaphandle kwamakamera? Yes, inkinga mama sisebenza ngayo ikamera njengoba. Hayibo, mina ngifuna ikamera la. Ngifuna ikamera. Yes, phela mama. Yes, siyaxolisa. Hayibo, ngeke phela. Ekusana kangaka sengizosibukanisa nabantu. Yes, siyaxolisa mawami, siyaxolisa mhlawumbe uvele sifike sitheleke. Wazama ubuyazi le ndaba. Yabo. Noma mina slim. Angiyazi ma angibafuna nokuthi baze bebe khona la. Nala makamera bavulile angiwafuni la ekhaya.
Mina ngiyazi indaba amakhamera ngigcina ku TV mina indaba amakhamera. Yes siyaxolisa njengoba usibone nje kusuke sekuvela ku TV nakhona kusuke kushuthwe kanje. Manje nami ngizovela ku TV nizongqongqozela la kwami ngemvume yaba. Man inkinga mawami siyaxolisa sidlulisa kakhulu uxolisa la. Hayibo ngizoke ngizwe. Kanti ungabe naye ubaba wekhaya kuba nje emhlabeni ubukeniswa nabantu namakamera. Uyaxhaphazeka manje. Sifika yonke indawo mama susu. Hayibo nibizobani la nibizobani niletha yini eniletha la. Yes mama njengoba ubone mama igama lami ngusiphiwe ngaNtombela sihambe silungisa nje into. Ngithe ikhamera bhuti angifuni ikhamera. Yes mama Hayibo. Mama I'm sorry ke mama yabo inkinga mama sihambe silungisa imndeni njengoba ubone inkinga zemndeni. Hey bambe belungisa imndeni. Mina kanginankinga la ekhaya. Ayikho ke inkinga la ekhaya. Ayikho nje inkinga la. Unayisho. Nginesho. Unayisho sisama. Ngineshow mina akho inkinga nje la ekhaya akho inkinga. Angazi ke ngizama. Angazi ke ngoba phela ngihambi naye mayihamba. Ngizwangami azikho. Angazi mayihamba. Sinazo inkinga zomndeni la akho inkinga la esinazo. Awunayo. Kokusiza ke wesisi ukhuluma iqiniso. Ukhuluma iqiniso. Ukhuluma angihambi nawe emgaqweni. Umbuzo mhlawumbe. Angihambi nawe emgaqweni. Ngizwangami alikho inkinga umbuzo nje engayibuyizela wona nje roughly ukuthi angazi ngibone nje mina ngiyayiqala. Baba ingane yakho muphi? Baba engane ukhona. Wamgcina nini baba ingane? Hayibo. Ne last week. Kanti indaba inkulu. Ingane wagcina nini uyihambisa kubo noma ingane ubaba wayoyibona? Ngawo lo. Ake ngilalele kahle ngizoke ngizwe weza. Yebo. All right. Mawami uyalazi udaba njengoba elichaza nje usizo. Hayi ingane impela iyahamba yekubo. Iyahamba. Mina mabephuma la baye estopini ukuthi baphele lapha ngani. Kodwa ngisuke ngazi ukuthi lo uthatha ingane uyisa kubo. Angazi ngimbone kwamfana. Angikwazi ngimbone kwamfana. Angaze ngambona. Ngazi ukuthi nje unobaba wengane umfakela imali. Njalo ngenyanga uyayihambisa ingane bayashuthelana izithombe bayahlangana eThekwini. Okunye ke angikwazi. Oh yeah. Hayi angikwazi ukuthi. Mana mfethu awumlando mfethu. Awumlando. Hey hayi ke wezami ngathi ngawe ke indawo. Usuthi awazi. Usuthe awazi. Bayilile la. Naso ke sivakashi sisibhalelile. Imake wemfana. Yes. Ele ukuthi nje ungeneke la emagcikeni ale ekhaya ke usukhokhe ngaki inkomo uwena kanti isigebengu Mana thula wena ngisabuza lo ukhokhe ngaki wena inkomo ezingaki inkomo ekhokhile akusabalekile mama lo awukhulume akachaza umfana mana akusabalekile lokho ukuthi kubuzakala kubalekile phela ngoba phela lo uzongena la kwami nali ibhadi lambo ekseni wezami akobe uyayazi le ndaba akobe uyayazi le ndoda hayibo akaphume lo khulume lo akakhulumi 3 years last week ubehambisa ingane kuwena lo ehambisile ingane hayibo sendeni akafundi lokumkhomba mana phela hayibo hayibo ayazi inkinga phela le inkinga wena ngokwe bantu ondaba ke ondaba umsindo wani makhe phuma awubizwanga hayi ngithanda kabi indaba ngeke ungitshele ngekwami uyithanda kabi indaba lo uyaloqalayo ufika ukhombisa ukukhuluma nendaba yeyomndeni ngithe ngicela ushiye ikhamera uthanda indaba nawe hayi ukuzwa ngendaba yengane uzwelani indaba yengane uhlanganaphi nengane uzozuza indaba hayi manje cela uphume usithanda indaba lo uzokwenzani hayi bongathi indaba inkulu ayisazekeki ke manje ushiya uphuthula kwakho manje lapha uzala hayi kwavela kwafika wrong hayibo mina nguba Dlamini ngizwa kuphakanyiswa igama lengane lama ngithi uhlanganaphi nengane Dlamini yakamakhelwane phendula nkosi yami phela makhelwane ngeke phela mina ngihlale ngithule ngibe ngazi kahle ukuthi nami nginengane unengane hayibo unengane lapha wezama hayibo aka